Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Endabeni engenayo kubikwa ukuthi basovalweni abasebenzi bomsakazo Ukhozi FM. Lokho kuza ngemuva ukuthi i-SABC ikhiphe isimemezelo esiphuthumayo yacela umhlangano nabo bonke abasebenzi bomsakazo Ukhozi FM. Kanti-ke kubikwa ukuthi lo mhlangano awujwayelekile njengoba kubikwa ukuthi emihlanganweni eminingi eyedlule i-SABC ibikhipha ilinki inikeze abasebenzi abasuke bengekho emsebenzini ukuze nabo bekwazi ukuthamela inkulumo. Kubikwa ukuthi kulo mhlangano kuthiwa ayiphumanga ilinki kodwa nje kubizwe bonke abasebenzi bomsakazo Ukhozi FM. Kanti-ke ingane zakwethu akwaziwa ukuthi iyoza la nkomoni kulo mhlangano njengoba nje kwaziwa ukuthi umsakazo Ukhozi FM uvele uneyinkinga ngemuva kokuthi kusabalale indaba zokuthi umphathi wokhozi uSibongo Ngcobo unokuvalela abaculi emsakazweni, kuphinde futhi kube nezinkulumo ezingezinhle ezithinta laphana ingoma ehlukanisa unyaka njengoba naninazi nje ukuthi kuyavotwa. Kodwa-ke ngale ukukhuluma kakhulu mbukeli, ngicela ukuthi uyavula ikhasi, ngicela kwenze ukufana ucofa subscribe, like bese uphinde vele ukuphawula ngalolu daba.